Hawu, wekhaladi uphetheni kabe? Wemfowethu ngiphethe lokho okungamavukane. Ngifuna ukukushaya. Yesu kwesibone. Okungamavukane. Ivukane lelo phethe. Okuhambe kuthi kuzinkunzi namhlanje ngifuna kubone kahle namhlanje. Hayi hayi hayi. Hawu, wekhaladi kahle athi usho ukuthi wena ulembaso. Mfowethu eh ngiyizembe mina. Awubuke. Hey. Hey nakho. Ngiyakushaya ngamavukane. Yabona nalokho okuthi kuyinkunzi. Ehhe. La kumaskandi kunamanga. Ehhe. Buka ngikushaya, buka ngamavukane kulele namhlanje. Hey nayo le ukhaladi. Yasho imbaso, ikhaladi imbaso. Ngiyakushaya ongamavukane futhi ngifuna kuyobhala ko Facebook ukuthi eh kungone ngezembe futhi. Ehhe. Imbazo mfowethu ngiphethe ngiya. Ehhe. Yilokhu kuhamba ukuthi kuyishayela kona isigenci. Lokho lokho angikuzwa sidalo kuyini khona lokho. Ehhe. Bathi ubani buka la. Hey kahle nemadoda. Yini la? Washa.